Welcome to Politics Plus with Nkosi Zulu, and today we are hosting the president of particular political party, which is African Economic Freedom. He is going to be giving us a brief and a narrative around about his movements. So, ubaba umthetho uNyambose abaningi bayamazi but uzoyi-introduce yena. Baba Nyambose, siyakwamukela. No, thank you very much to welcome me as we introducing me. My name is Fiso Mthethwa. So, President of African Economic Freedom. This organization was established 2023. It was February. We decided just to establish this organization. But my previous organization was the EFF. In fact, I was the provincial secretary of the EFF and the member of parliament here in KZN. But now I'm a president of African Economic Freedom. African, we really concentrate mainly in the African people. So that's why we established this organization. Another thing, in 1994, in fact, we get a freedom, political freedom, but economical, we never get economic freedom. That is the challenge that we are facing with in South Africa. That's why we call this organization African Economic Freedom. Sizongena kuyona kakhulu weNyambose mangabe impela sesiphakathi neshow. But for the purposes of this session or this platform, we often like to find out more about the guest himself before we even go into deeper details. If you may, sir, just lead us from i-background yakho usakhula. Uxoxele nje abantu ukuthi ubani ubaba uSifiso Mthethwa, uzalelwephi, ukhulelephi, wafundaphi, yini ezizimfake na kwipolitiki ngoba ususitshela nje ukuthi ususuka nakumabovana, but awuqala usitshele nje ngeupbringing yakho. Oh, no, uSifiso Mthethwa uzalelwe eVryheid, eBaqulusini, emaplazini. Ubaba wami ubesebenza emaplazini. Then ongenza ngibe proud ngobaba, I think kwathi uma sekufanele ngiyeke isikole ngiyosebenza iplaza because umuntu osebenza bona, in fact ukusebenza kwabe emaplazini kwakufana nerent ngoba wayesebenza angaholi. Kuthe uma sekufanele ngiyongena eplazini, so ubaba wami ke wayesiyasuka ke eVryheid eyowakhe eMtubatuba, kwakubizwa kuthiwa yizwe labantu ngoba thina sasihlala emaplazini. Ila imfundo yami ngayiqala khona phansi, I think grade 1 ngaqala khona eVryheid eMahloni School, ngase ngizoqhubeka ke eMtubatuba la esesakhe khona, ngaqhubeka nemfundo ngaze ngayofika ke eHigh School. Then ngahamba ngayosebenza eRichards Bay. I started to work at Richards Bay kwenye yama-firm there is where la ngaqala khona ukungena kwipolitiki, because when I am employed at Richards Bay, I joined the union that was called MAU. Today is NUMSA, under the FOSATU. In that time was FOSATU, now is COSATU. We decided just to change all organization. When we were saying that one factory, one union, that's why we formed COSATU. I was part of forming the COSATU. I think it was 1985 or 83 in that years. So I was working at Richards Bay. It's where I was involved. I started to be involved in politics at Richards Bay. Sure. Ngilalele nje ukuthi this is around about 1980s or something. When you started this union, I mean, when you were part of... I started to work at Richards Bay, I think it was 1982, where I started to work at Richards Bay. I'm too old. In that time, I was very young in that time. I think plus minus I was 18 years old in 1982. Now I'm above 60 years now. Hey, you're looking a bit younger than that. I don't know if it's my misjudgment. Kodwa kulungile. So emaplazini ubaba besebenza emaplazini amaphunu. Yes. Or eVryheid. No. Kuyezwakala. So ngiyakuzwa ukuthi mangabe uyilanda emumva awunawo university life.
No, njengoba ngichaza ukuthi ubaba wayesenza emaplasini, ubaba nomama akafundile, then kodwa ke thina kuyifamily, in fact sasu5, udadewethu akasekho, abafana abawu2 namantombazana awu2, udadewethu oyedwa akasekho. Impilo yonke ke siphile eMtubatuba. So ngaqala ke ukusebenza, ukufunda ke ngifunde sengisebenza, then ngine human resource diploma, ne business management, ne local government diploma now. Nginama diploma I think awu3 engiwenzile ke. Ngikwenze konke sengisebenza. Into yonke nginayo ngiyithole sengisebenza. That's why I'm saying that I salute my father, because he decided just to live at Vryheid and to Mtubatuba. It's where we get education. What akafuna ingane zakhe zisebenze plus naye wayesebenza plus. So impilo yonke ngispende lapha eMtubatuba. Ngikaniwe, nginonkosikazi khona lapha eMtubatuba nezingane, nginezingane ecishe ezu8 uma ngingaphosisi. Cha, amakhosikazi kona cha adlulile kweyodwa. Kuhle, siyabona isiphithiphithi esenzakalayo le eMtuba, bese sizofika nje futhi nakhona sibona ukuthi uba multiply kanjani laba abantu abakulandelayo, ngoba baningi siyalandela ukuthi how do you multiply your numbers as iqembu elisha? No, ngathi ikakhulukazi impilo yami yonke iphelele emzabalazweni, because uba ngisho ukuthi 1982 ngangena emzabalazweni, ngisebenza emafemini. La engangisebenza khona bengifika ngibe shop steward. Akukho la engasebenza khona ngabe iyona shop steward. Ngisebenza kwa Alsaf ngaba shop steward, ngasuka ngaya kwa Old Mutual ngaba shop steward, ngasuka ngaya eMkhanyakude ngaba shop steward, and ipolitiki bekuyingxenye kule ndawo eyangasenyakatho. Mina ekakhulu engasebenza for ukufaka uANC especially eMtubatuba. So isikhathi esiningi nje impilo yami angaze ngiphile outside politics. Another thing mhlawumbe ke ngicabanga ukuthi ke igcine ngifaka kwipolitiki. I think umama she was not aware ukuthi ngifaka kwipolitiki, because wayethanda kakhulu ukusiza abantu. So mayibuye emholweni umuntu enqanikele umholo wakhe, umama buya athi ngihambe ngiyomsiza, ngimthathe ngemoto ngimhambise welfare, ngikwazi ukubelekelela. Ekugcineni ngamtshela umama ukuthi mama iyangikhosta lento ngoba kufanele ngifake upetrol emotweni. Wayethi njalo mayibuya umuntu evalelwe umholo wakhe abuya nginika u50 athi ngihambe ngifake upetrol ngimhambise kwezenhlalakahle. I started from there ukusebenza, ngifaka umama engifake ekusebenzeleni abantu abaningi. Uma uya ngasenyakatho babe ngenawo ama-ID, kwakuyimina engangibasiza bethola ama-ID nama-birth certificate. Ngaze ngagcina ngasungula i-organization, i-non-profitable organization eyagcina isebenza lapha eMtubatuba. Kunabantu abasebenzayo sibanikeza i-stipend, sisiza izintandane nabantu abahluphekayo, nabo bonke labo bantu sikwazi ukubasiza, sibanikeza ama-training. Iswe ngabona khona ukuthi ayibo kushuthi ukusebenza kwami nomphakathi ngiqale from lapho, and then we move saba nenye organization okwakuthiwa Amandla Amadoda. Uma sithi Amandla Amadoda uMkhanyakude wonke as a whole, then sayiqala ngayisebenza. Sasikhuluma kakhulu ngabantu besilisa. One, when it comes to HIV, abantu besilisa babethanda ukuba negative no check. Sasigqugquzela amadoda ukuthi abazicheck. 2, sigqugquzela amadoda ukuthi awaziphathe kahle, akwazi futhi nokunakekela abantu besifazane. Then sasebenzayo lapho satrainwa uDr Ewin owayesebenza eAfrica Center. Then ukusebenza kwami nomphakathi ke it started from there, ngamuva ke. Then ke nakuyipolitiki ke kuke enye yendlela esagcina umuntu engena ngayo, ngoba ngagcina ngiend up ngiyikhansela. I think ngibe yikhansela for 8 years. Ngagcina ngisebenza kumasipala for 8 years. Kwi-local government I have experience for 16 years. Ngisebenza kwi-local government. Kuningi. Kodwa ke ngiyabuka nje ukuthi unayo odwa insila yenkatha. Ngeke usuke eVryheid ungabi nayo insila yenkatha. Uyishiyelani yona? Ngiyakuza ukuthi uzana impela iEFF ANC njengoba uyishiyelani inkatha? No, inkatha ubaba kwayeyinkatha and washona nje inkatha. Kwathi sengijoyine uANC sengistenda ngiba yikhansela, and he refused ukuthi angivotele. Wathi yena uvotela umntwana waphinda ngeke. So ngastende ewadini akakaze angivotela ubaba. So inkatha siphile kuyona. Then ngisuka kwaANC because I think kwaANC ngispende
more than 30 years kwa ANC. Then sengimuva from ANC, ngamuva from ANC ngaye eNkatheni. So eNkatheni ke ngihlale only 3 years eNkatheni. Ayikwathola ukuthi ukukhuluma kuhlangani kahle uma ubuka nje ama values eNkathe and everything alikho icala ngase ngingena kwi-EFF. Then kwi-EFF I think ngijoine ngo-2016 where ngafika khona kwa-EFF ngaba u-district coordinator ngagcina ngaba usihlalo kwi-region ngagcina ngakhethwa ngaba unobhala we-province kwa-EFF then ngangena ke eParliament. I think la KwaZulu Natal ngihambe kakhulu ke sengisebenzela ke i-EFF. Then kuthe uma kufika khona la I think it was 2023 January then ngayirizana ke kwa-EFF. iyezwakala baningi abantu labafikayo la behlale as guest sisuke sesibabhekabhekile ukuthi bahlelana nje basokaphi ngakho ngiqalisa phansi ngithi awubuyele ekhaya ngoba ama leaders amaningi more especially eKZN mangabe esekwamanye ama parties sisuke sinayo understanding uyomsuka kwawo more especially muzo usuka ngala phezulu in northern Zululand because lapha wawuba inkatha ngenkani ngalezi ikhathi oyilokhozayo oyimentionayo anginawo amanga kuloko. No, I think kunjalo especially kwaZulu Natal isikhathi esiningi biba khona lento ukuthi umuntu aphoqeke ukuthi abe inkatha. Mina ekhaya ubaba ube inkatha bengofuna ANC kwathi noma sengimcela ngithi ngizohola wathi yena ngeke uyovotela nje umntwana. Into eyenza ukuthi mina ngicine ngingangenanga enkatheni yikuthi eRichards Bay ngiqala ukusebenza ngemincane from 18 years. So la kukhona lento kaKhosati umuntu ongena kuKhosati uKhosati oyi-alliance ne-ANC. That's why umuntu wagcina igeja ke lena ke kodwa yona ikhona ekhaya. Ungena kwami ke sengena kwi-IFP. In fact ngangeniswa zinkinga zakwaKhongolose sagcina zangiphushela kwi-IFP yangihlula ngoba ngihlalanga then ngamuva sengiya kwi-EFF. Zithini inkinga zikaKhongolose awusihighlightela ukuthi ingasiphi isikhathi ukuze sizobheka ukuthi ayethina ama dynamics ukuze sizokubuza futhi webabanyambosa ukuthi wawungeke ukwazi overcome awusingathekisela nje leyo mnyaka uthi khona washare khona kaKhongolose waya ka-IFP. Okay, njengoba ngisho ukuthi I think ukungena nje kwipolitiki ngasiqala I think ngabo 1982 ngangena kwipolitiki then kwathi ngabo 1994 sekungenwe kwinkululeko then umuntu wamuva ke waye emakhaya ke manje after 1994 kwafanele sakha ama branch ka-ANC. Ama branch ka-ANC uma uya nje eMtubatuba I think i-branch esaqala kuyilaunch yaqala ukulaunchwa yimina eMtubatuba branch njengoba nje ama branch eMtubatuba awu23 ka-ANC then branch yokuqala sayilaunchele edrobheni sasingesiye emakhaya ngoba kuye emakhaya kwakusho kunye anothola isibhaqa so wow usithola nje impela isibhaqa salaunch ibranch siyilaunchele edrobheni eofisini i-constituent office yayibizwa kanjalo leso sikhathi okuyona sasingena u-ANC wayengena ngaye emakhaya ukuthi akube ne-constituent office sithi i-office lomphakathi kodwa sibe sazi i-office ka-ANC noma sesiyilaunch ibranch sayilaunchela khona e-ofisini saqala lapho-ke ukuphuma-ke sesiya-ke emakhaya. It was not easy ngoba ngisho eMtubatuba kuyoyethula i-ANC sahamba soyethula enkosini ngoba inkosi kwakuthiwa ngeke ubambe umhlangano ka-ANC ungazethulile kuba umkhwanazi kuyinkosi umkhwanazi esiyakhothama I think ngicela ukuyibiza ngegama uMinias. So ngalezo khathi I think ngama-90s kwakufanele ukuthi ke sihambe soyethula ke nathi ke wathiwa inkatha yazethula so nina ANC yanizethulanga awukwazi ukubamba umhlangano endaweni yenkosi ungazethulanga enkosini kwafanele sihambe ke siyozethula ke enkosini. Ngangiphelezela the late minister I think uBhekintuli uyena esasambe naye usekhona ke umunye uSenzo Mchunu uyena esasambe naye siyothula uANC enkosini lapha kwakuyiwa eMgeza
So ke after that sathi mase sethulileke inkosi Mkhwanazi yathi ke hayike Nyambose ke seningayibamba ke imhlangano. In fact it was not easy. Kodwa kwasiza ukube seyozethula enkosini ngoba amakhosi ayehlonishwa. Sakwazi ukuthi uANC nje bese sabalele nje manje sebekhululekile manje. Ngifuna ukuya kulena ke yokuthi yiziphi lezi inkinga. Angifisi ukukhuluma kakhulu ngamanye amaqembu because now I'm a president of African Economic Freedom. Kodwa ngifuna ukuya lapha ke. Ukuthi inkinga ezaba khona I think ngo 2002 2004 ukushiya kwami uANC it was 2007 mangaphosisi or 2008. I remember ukuthi uNhlakanipho Zulu wayesekhuzini wangibuza ukuthi ushiyeleni uANC. Ngawushiya uANC ama policies kaANC mowabuka mahle. Are very good even now. Mowabuka wonke amaqembu uwabona athatha izinto zika ANC. But I problem abantu bathi bangakhethwa bayawa abuse ama powers because I leadership uthi uma isekhethiwe angafisi ukwenza ukuthi nenze lento kwi constitution yeqembu afise nenze into efunwa uye iswe ngangiba ne problem ke lapho ukuthi ke ngangiyazi constitution ka ANC so musa kuzongitshela ngenze into ke errong. In fact ngaleso sikhathi ke kwaukushayisana kwami ne leadership ngoba bephoqoza I constitution sasiphambana nje ke lapho yilokho wagcina ukuthi ngenze ngigcine ngiyishiye because kwase kufika la khona ngibona ukuthi sengizoluza impilo yami ngiluziswa ama members. So yilokho owenza ukuthi ayi bese ngithi ayi ngcono ngiyishiye ngoba sengifuna ukubulawa ama comrade ami. To me ku ANC uma ulandela kahle I robust debate yona into I recommend and kwakuze kube khona ne document through the eye of the needle kwakuthiwa umuntu simbuka ngokwembobo yenality. When we're using that uba inkinga kule leadership ekhona njengamanje. So ngabona ukuze ngiluze impilo yami ngcono ngushiye ANC. But ke ngakhumbula ihistory mina ngayifunda sasifunda ke ihistory kuthiwa God made everything but become evil in the hands of men. Yo Napoleon Bonaparte ukuthi uNkulunkulu uyenzile yonke into inhle kodwa ifika onakele ezandleni zabantu. Ama policies ka ANC mahle onwayi laba bantu abawaphethe. That's a problem. Ngiyazwa kuthiwa ubaba uSenzo Mchunu indoda enenkani futhi ekade yaqala ukuba nenkani kuthiwa ino forward ngayizwe inconywa umuntu ongabancomi noma isikanjani abantu inconywa uJulius Malema sikwenye i-news briefing i-briefing wangitshela nje ngqo wathi uyazi umuntu wafaka iANC KZN nathi sasihamba naye wasifundisa iKZN ngoANC Senzo Mchunu the only politician I respect in KZN Senzo Mchunu. Yini unayiphi le character noma i-element uSenzo Mchunu ukuthi akuthi unenkani uyahlonishwa ngoba phela umhlonishwa uCIC ayosukuvunyiwe. No, I think ngicabanga ukuthi uCIC ucorrect because nami ngisho ukuthi ngalezi yakhathi kwakunzima. uSenzo Mchunu I know him very well because ngiqala nje moya empangeni kwakuthiwa North Coast region. Impang usuke empangeni uzoshaya le eMkhanyakude kwakuyi region eyodwa. Umchunu ke njoba ngisenze Richards Bay ehlala eNgwelezane sasinayo ungena ko wonke lama position umuntu osazi history sakhe uma emile entweni and umile and uma ubuka la sekhona mina ngithi uyakudeserve ngoba I remember sisempangeni lapho khona kwakuhanjwa khona ngenyawo and it was not nice. I remember kunomunye ucomrade owayebulewe lapha yakwaDlangezwa kufanele simngcwaba abefundisi bonke bengafuni ukumngcwaba. Then ngaye kumacingwane ukuthi sine comrade la so lilapha emakhazeni so ngaleso sikhathi ungamboni nje siwuminister kodwa sasihlala phansi kwezihlahla sibambe imihlangano naye umacingwane esiguide esitshela kuma strategies he is very good ukustrategize into and akweluleke futhi kahle uyakwazi ukutshela uma uthatha ama instructions akhe awunali iphutha yena kunkani unayo bese kuba ilento yokuthi ke wonke umuntu unamaphutha ukuthi bese futhi wenze into efunwa uye. That's a problem ebakhona but all in all he is a very good leader. Sonke nje sikhona from Pangeni ushonele uyena umuntu owayephusha lo mzawazi because ngokwe ekhaya kubo kusemkhanya kude enhlwathi
So njengoba isebenza empangeni kodwa kuzoshaya imkhanya kude besisebenza naye kakhulu. Ngamanye amazwi mina ngingasho ngithi ngiyiproduct yakhe. La engikhona ngiyiproduct kaSenzo Mchunu kanye and late uBheki Ntuli. Umshiya apho mabuya khulu. Phela icrew eyodwa le uhlohlo yale eyangakithi. Umshiya apho mabuya khulu yena umbekaphi? Yeah, ukuthi bengasongena kuzo zonke lezi ndawo. Then sesiyenzela nje ukuze ezodlula. uMabuya Khulu ngomunye because I know him ngama 80s nangama 90s uMabuya Khulu besihlala naye esikhawini and efaka iunion iNUMSA eorganizer weNUMSA ibona abantu abesinabo and I remember if you know Willis Mchunu lo sekhona sokwe MK yibona ababesi workshop asingama shop steward and 1994 uma ukhuluma vele ngoMike Mabuya Khulu uyena I remember enye i-workshop abasibambisa yona kusukela ngo7 ebusuku kwaze kwashaya u4 ekseni uMike Mabuya Khulu ababesiqeqesha ezama shop steward ungomunye wabo I think uMike Mabuya Khulu nomfowabo omunye I think uVincent ongasekho abaqhamuka ngala ngibona abantu ababebambe umzabalazo Willis Mchunu eorganizer sihlala naye esikhawini I remember ukuthi ngaleso sathi kwakunzima waye ehlala endlini kaMavundla esasebenza naye kwaAluSAF. So uWillis lo njengamanje okhona yibo abantu abafake kakhulu umzabalazo uma uya ngapha ngasenyakatho. No ukuze sizodlulela ku-EFF asikhulumi ngama political parties sikhuluma ngawe with your journey but ukuze sizodlulela ku-EFF yeah sikhuluma ngawe but with your journey in these political parties because sogcina sesifikile ku-AEF yona esoyiphi isikhathi esiningi njengoba ngithi ngiphi timeline yokushiya wakho ku-ANC bengifuna ukuchecka i-leadership yayikhona ngaleso sikhathi ku right ayikho inkinga ungawasho namagama abantu waxabana nabo asinayo inkinga thina la kuzobe kuzothina kuzobe kusho wena plus ngaleso sikhathi kwakuyiwa kule conference yasePolokwane la kwa emerge khona umsholozi ngiyahlanganisa ngiyaconnect kwakuyiwa kuleyo conference and as far as I recall bengakabe bikho ukudonsisana okungako la eKZN kwi leadership kaKhongolose there wasn't that much of much factions kusayiwa ePolokwane everybody was united ekutheni kuyobekwa umsholozi kule nkonfa wena wawuhamba kanjani ngoba phela ngaleso sikhathi uthi wena ingalesi sikhathi wawuthi uphikisana khona nama comrades. Okay, no, yeah. Sengiyakuzwa ke manje. No, I think ngalezo khathi I think it was 2007. Umsholozi eyobekwa. In fact saqala sahlala kuma region. I think iproblem yaqala la kwi region ama branch ayengifuna njengo chair we region. Owayelida leso sikhathi kwakuJeff Vilani okwabo memkhanya ukuthi waba yilunga leParliament ngaleso sikhathi wayeseParliament mina ngangile councillor mangaphosisi then ama branches ayefuna mina ngibe usihlalo then kwi conference kwagcina kukhethwe uVilani kuleyo conference I think ama comrades ayushiya phakathi conference ebusuku kwaku 1 o'clock ebusuku ayishiya phansi ngendlela okwakwenzeka ngayo because ifairness ayibanga bikho then into eyabanga kule conference iquestion yayithi I think umuntu owayesherish conference kwaku Cyril Xaba lo I think uMela kwakuyena then uthi ama delegates ayu 240 uma ise announcer uthi uSifiso uvotelwa abantu aba 240 uVilani ba 246 iquestion ithi no si ama credentials semule 240 uqhamuka u6 yaqala lapho ukuba nenkinga then after that uma sesiphumile sesizokumenyezelwa kuRedo kuthiwa icamp kaThabo Mbeki ishayiwe iwinile icamp kaZuma in fact sasingazazi thina lezi zinto sihlalela le emakhaya mina ngangingazi ukuthi ngisecampini kaMbeki bakucategorize so sizwe zokhuluma kuRedo mase ngifonela ama comrades Sifiso kanti usecampini kaThabo Mbeki ngithi mina ngikwazi lokho ukuthi ngisecampini kaThabo Mbeki bakushaya ngepolitiki politiki nje yashaywa kanjalo nakho ukuwina khona lapho wakubona ukuthi kwakudlala amakhathi ngoba mina ngisebenza nabantu phansi and angangaphushi campaign yibona ababephusha nje campaign ukuthi bangifuna ngibe ngusihlalo
Then kwavela kwaphuma leyo nto ukuthi mina ngihamba noThabo Mbeki angazi lutho mina ngangazi umsholozi and mina I must be honest kuyipolitiki I think it was 1984 ngifunda iphepha ilanga ngifunda ngempilo kaMsholozi iswe ngaba nalo ugqozi ngenxa ukufunda ngempilo kaMsholozi so ke uma sekuthiwa sengihamba noThabo Mbeki sengivele ngishaye kanjalo ke hayi zavele zangena ke ekaThabo Mbeki khona lapho ukuthi awu kanti sinomuntu ngapho sisupportayo besingazi ngathi nami bengingazi kwathiwa vele ke usuhamba noThabo Mbeki kwagcina ke even ibranch yami ya disqualifywa ukuba ngibe i-delegates yonke ama requirement siwamitha kwavela kwathi uyifailile hayi kwakucentwa ngalesa sikhathi uyabona ngalezo kwavela kwathi uyifailile kwakucentwa ngempela ngagcina ke i-branch yami ingayanga ePolokwane kwathi uma kubuya lapho ke kwabe sokuqalwa sokuwineka umsholozi ukuthi ke kuthiwa thina sisupport uThabo Mbeki nje sasingasenayo ke indawo sasigenqwa ngayo yonke indlela bakushaya ngepolitiki ngiyazi le politiki abakushaya ngayo ngoba bakushaya ngayo uhamba nabo uyabo mangabe sebebonile ukuthi unama messes yeah ngangena olimini in fact angithi kwathi lapho la eThekwini kwakuno ongasekho umhlongo kwaninsiza imbizo kaMhlongo kwaku uPhilip Mhlongo bese kuba nomunye umhlongo kwabe mayor kolokungani ibona ababehamba noThabo Mbeki yibo ke laba babese ngifonela sengigcina ke nami sengihamba nabo ke babe very vocal la eThekwini uPhilip Mhlongo ushone se after ukwangena kwi-EFF kade seParliament kwi-EFF uPhilip Mhlongo ngathi ngiyambona uma umlandela nje ukhona kodwa ushone seyilunga le-EFF no kuyezwakala sagxuma ke isabuyele enkatheni engicabanga ukuthi mina nje personally it would have been a wrong move because we do not treat not ukuthi we inkatha is not treated as a progressive political party they are always treated as neoliberals so awukwazi ukugxuma from IFP uthi uya I mean from ANC uthi uya kwi-DA noma uthi uya kwi-IFP noma uthi uya ungagxuma ungasuka kwi-ANC uye kwi-EFF noma kwi-ANC uye kwi-MK noma kwi-ANC uye ngeke ngize ngibale ne-Action SA I'm just talking about ngokwe popularity nangokwe perception they are just political parties aziwayo ukuthi these are liberals these are neoliberals. What informed the movement yakho from ANC to inkatha ayingakabibiki EFF ne no oh yes yeah no in fact lapho kwa-ANC ngase ngishayiwe vele ngase ngcwatshiwe kwa-ANC and abangihlebanga futhi le ndoda engikhuluma ngayo ya ngoba ifika inikeza ama-instruction yasithi hayi for now forget ke ngizodila nawe ngatshelwa nje kanjalo so ukuya kwami enkatheni kwase kuyikho ukuthi for now vele kwaku-ANC nenkatha angisenayo enye option angifuni ukuqamba amanga IDA hayi kulukhuni ngoba angithi ngakhulela emaplazini eFryhead so nginaleso sithombeke so enkatheni ngase ngibona ukuthi ngoba ngithanda ipolitiki ngiphila kuyona alikho eliqembu iIFP that's why ngagcina ke ngijoyine iIFP bakuphatha kanjani khona no iIFP inkosi yami yangiphatha kahle angifuni ukukhuluma ephutha angaze kube nankingi kodwa ngangihluleka nje ukumuva kwabo nokwenzeka kwezinto yabambezela ayi manje angithi mina ngikhule kwa-ANC umuntu uma ekhuluma nje uvela phambi isandla uthi hayi out of order manje la kukhulu ukusho lapha kune protocol lapha ukuthi out of order bese ngathi awuhloniphi hawu ngasho kanjani ukhona amakhosi nezinduna inkinga yami ke kwaba yileyo in fact wathi uma kuqhamuka ke iEFF hayi ngase ngibona ukuthi no kuze umuntu adile kahle no-ANC nepolitiki kungcono ungene kwi-EFF ngayijoin inkatha kwaba nokuthula ngayishiya futhi ngokuthula kuze kube manje ngathi angene kwi-EFF yeah because we do analyze ama political parties we understand ukuthi lapha kwi-IFP ayikho lento ekuthiwa i-robust debates lapha kubanje protocol awukwazi usukuma nje uthi point of order actually in fact I've actually even observed ukuthi in political landscape nje ama political parties ane discipline yona inkatha iIFP bese kuza iEFF yabona those are the two political parties ane discipline that ngicela nje ngoba vele sesiya kuyona futhi siyokhuluma ngakho and sezothola from inside
inside source. But angithi umsebenzi wethu thina ukuwafunda ama parties. So that is why I'm saying I studied the EFF. I spent 10 days nabo. Bezokwenza i-conference la. I mean i-manifesto launch. So is the IFP nayo ngahlala nabo close to 10 days. Bezokwenza lokho because we always want to analyze. But what I've observed quite truly and honestly is ukuthi inkatha IFP is very disciplined. And na kwi EFF cause ngangiye khona with this thing esihlezi sibona kwa TV ukuthi kuyamenyezwa nanani nezinto ezizizwa ngabantu nje ukuthi hey Julius is this hey EFF ayizwa but what mangabe ususondela eduzane usubona ama processes EFF ne organization yakhona I understand ukuthi lapha ikhona idiscipline angibadayisi angibadayisi wemnyambo kodwa ngisho nje izinto esayi observe khona idiscipline khona protocol and nakhona as much as I platform yoku debate robust but it happens it takes place well within a coordinated decorum. So ufikile wena khona injani impilo yakhona kwa EFF? Yes. No, EFF uma ubuka yonke into yakhona I right and ne discipline ikhona. I must be honest. Nangakubuka lesa sithombe sasenzeka lapha eParliament isimo sasiphoqa ukuthi akwenzeke ngale yandlela ngoba nabo ababephethe yayingekho enye indlela ababengayenza but when it comes to kwi EFF idiscipline ikhona angifuni ukuqamba amanga idiscipline is very high kwa EFF. I thinking njoba ngisho ukuthi ngijoine ngo2016 nga-appointa as u-coordinator womkhanyakude district ngaphinde ngakhethwa ngaba usihlalo emkhanyakude wayo. I think it was 2018 in the same year ngase ngiphinde ngikhethwa ngiba unobhala we-province ngo2018 kwa EFF ngibe unobhala ke ngase ngaqeda i-term for 4 years. I think it was 2022. So i-discipline ikhona. Then kune element ke engenile kwa EFF of which to me it was painful because angifuna uqamba amanga ngiyayithanda EFF nangendlela yenza ngayo izinto ngiyayithanda but kwaba nale ilesifo sama position nalesifo sokumanipulate umthetho because kube nabantu abafuna ukuyi-own especially eKZN njengoba nje isidrophe kangaka nje abantu abangakwazanga ukulandela i-constitution ye-EFF then kwazofela khona izinto ngase ngithi how lento engixake kwa ANC isekhona kwa EFF. In fact masokhuluma ngeconference esigcine ukuba kuyona I remember that time uVus waye chairperson mina ngunobhala uVusikhoza mina ngiyunobhala. Then what must phuma kwi conference because sasine group then abanye babethi si challenge enkantolo uVusikhoza he is the one. I respect that man although zikhona ezizinto but I respect that man because he phoned me and say still namanje bangibiza ngonobhala but nobhala please sicela ukuthi sitshela ama fighters ukuthi asingayisi organization enkantolo because I conference nobhala ufakazi sikhokhe ivenue sayikhokhela 3.3 million. Konje ayikephi? Ivenue yayisamhwela Olive. Oh yes, Olive. Yes. Sakhokha more than 3 million imali sayikhokhela. Uthi uVusikhoza uma kuzoyiwe enkantolo ngine show nobhala ukuthi bazofika win ama fight enkantolo ngoba ifairness ayibangabikho besipulishwa kwi conference. So bazowin. Manje isekhombisa ungayithandi organization kuzofanele iqale phansi conference kukhokhwe another 3 million sibala ivenue not transport ilanda abantu uthi ngenxa lokho please ngilekelela asitshela ama fighters ukuthi akungayiwe enkantolo nixazulule kanjani ayekwe nje laba bakhethiwe bazoqhubeka abasebenze because we are not here for position sizo supporta laba bakhethiwe amazwi akhe lawo awasho ethi asincenga ama fighters ukuthi akungayiwe enkantolo. Kwakhethwe bani wayengaboyanga yena uKhoza wakhishwe mina naye uKhoza waye uchairperson mina ngunobhala. Oh kwase kwayongena umongezi wangena umongezi noNkululeko. Yes
So nangabe nisayi challenge lokho. Asange challenge sathi cha soqhubeka nje sisebenze kube kuphela. Sisupport labo bantu abakhona. So nahlulwa ama caucuses. Mnyambose kuvuma ukuthi i-caucus kusho ukuthi nina ntashawa kuma caucus ngoba phela mangabe ukuthi kwayiwa kwi-conference nakhishwa nalutho nahlulekwa i-dominance nahlulekwa kuma caucus. Okay, kusho ukuthi officially sayehlulwa kwi-conference. I-conference yahlala sehlulwa kwi-conference. Sengisho khona ukuthi phela ama caucuses ilawo sokwazi khona ukuthi ngiyana ama numbers before i-conference so caucusile wazi kahle ukuthi ngiyana nama numbers ngoba nakho uthi nahlulwa kwi-conference ukuthi nahluleka kuma caucus. Okay. Hayi ukuthi nahlulwa i-unfair ukuthi kwaba khona unprocedural issues njengoba usuthi nabolishwa ngoba uma uhluleke kuma numbers kwi-conference then it matters not ukuthi i-conference outcome yakhona ithini, or else uma ngabe ubunawo ama numbers kwase kwafika kwathiwa kube khona any unfair process or procedures khona kusho ukuthi nanizo yenkantolo nibuye niyiwine. Yeah, ucorrect njoba ngisho nje ukuthi njoba ngithi uVusi ama fighters ayefuna kiwe enkantolo because kunezinto ababeyiphethe ezobufakazi. So uthi kuVusi no asiyekeni lento because kwakukhona izinto esizibonayo ukuthi enkantolo sasofika iswile because iproof yayikhona babeyiphethe abafuna ukuya enkantolo. So in fact ngathi kwi-conference yaba unfair ngendlela okwenzeka ngayo. Kodwa ke uVusi ke njengomuntu wayeleader in that time owayephuma wathi ucela kungayiwe enkantolo asiyekeni ukuqhubeka. Kulungile Mnyambose ngoba sesiyongena kwi-AEF ke nama current issues eSouth Africa but kufanele ukuthi sibachazele abantu ngoba okuyiqiniso ngoba sazi sina sikubone nje uqhamuka ne-AEF futhi i-strong lapha yana ke sina sazi ukuthi uVusi ngokwendaba nango social media sazi ukuthi uVusi waxoshwa kwi-EFF exoshela ukuthi akakwazanga ukukhipha imali yebhasi okwakufanele ukuthi liye kwi-centenary le eGoli. Is it not the same case now Nyambose? No. Ubuza kumuntu o right. Angithi i-conference safe sashaya noVusi kwi-conference. Then uVusi yamthatha i-national yamse parliament national. Thina kwathiwa si resign la eKZN. Sa resign thina as ama members eParliament. I think it was me, uTK, uMbele. Kwathiwa si resign. uVusi noVusi wa resign eKZN bamthatha ke bamse eParliament national. Sasala ke thina. Then ke mina ngingenanga kwi-case yamabhasi ngoba already nga resign ezilunga leParliament. So uVusi wangena kule case ngoba wayesese eParliament national. Yena kuxoshwe ngoba esefeyilile ukukhokhela ibhasi. Nalo it's a long story. But I don't want to uthi ngene khona. It's a long story kulento yamabhasi. It's a wrong noma it's a long story. Kodwa yena akalikhokhela ngebhasi. Angifuni ukusho njalo ngoba kunezizinto angimazi ukuthi kwagcina kwenzakaleni. Kodwa ngifuna ungena kulento yamabhasi kuyona i-EFF. Ifairness nakhona ayikho because siphila nabantu. Siphila nabantu. Akusho ngoNyambose wena ukuthi ikhiphe ibhasi. Mina kusho ukuthi ngikhiphe ibhasi ngase ngeselona ilunga leParliament. General man. Kwathatha isinqumo sokuthi abantu abaseParliament namakhansela awaqasha amabhasi. Same time kwathiwa sifiso resign. Angithi uyayizwa ke yami. Kwathatha isinqumo sokuthi abantu amalunga eParliament awaqashe amabhasi. Useyilona ilunga leParliament. Kwase kuthiwa wena sifiso ke resign njengoba sengishithi kwaba yimina noMbele eKZN noTK. uTK le ntombazana yakachilisa. No. uTK uThokozani Langa uyi-IFP njengamanje ilunga leParliament le-IFP njengamanje national. Sasinayo. Yitso bathathe sekwathiwa si resign. Kodwa ke kuthina ngoba phela uyazi ukuthi siyi general public noma silandela nje sithole izinto engezona iqiniso. Sina sazi ukuthi naxoshwa amabhasi kwi-EFF. Kodwa ke futhi kwaqhama kakhulu kwaBhuti uVusi yena ngoba
impela sengazuthi wagoloza ukukhokhela ibhasi. But sisitshele Nyambozi for the first time asizwa ngoba wayena uButvusi asimtholi ukuthi asichazele ngempela ukuthi wayengazi asuke eParliament exoshwe eParliament exoshiswa nje u25,000 webhasi eliyeGoli. Hayi ngoba yena ke ikhisi yakhe ngesazi kodwa khona isiclear ukuthi uVusi waxoshelwa ibhasi. Hayi no number 1. So uButvusi waxoshelwa ibhasi kwiEFF. Yes. Hayi no besifuna ukuthi kufike lapho Nyambozi. So kusho ukuthi wa resign ke Nyambozi ngo2023 January. Yeah, kuzoba nama elections the following year. Ubona nini ukuthi fanele manje mhlawumbe uqale ipolitical party? Okay, ake ngithi ke angayishile because lesikhathi ngiresigna mina nonkosikazi, she was a member of the EFF, she was a deputy mayor at Mtubatuba. Oh, sa resigna ngelanga elilodwa naye. Mina ngiresign eParliament, yena way resigna ukuba udeputy mayor eMtubatuba. On whose instruction again? Instruction angithi ngale date engisho ngayo ukuthi kwathatha isinqumo sokuthi angiresign eParliament, kwathatha isinqumo sokuthi ke o deputy mayor bonke aba resign, naye wa resign ngaleso sikhathi. Sithathwa national lesi sinqumo. Sathathwa yes unational. Okay. I think kwakumhla 27 January I was there eGauteng. Hayi awuqhubeke nje awuqhubeke. So ke ngaresigna lapho. Then mase ngiresignile ke ngangi prepared ukuthi I will sit as a member ye-EFF. So I think region yami yathatha isinqumo sokuthi no njoba ngaseyini ubhalo weprovince angibuye ngizosebenza eMkhanyakude ngoba angiseyini nobhala sengishilo kwiprovince angibuye ngizosebenza eMkhanyakude. Then nobhala weregion wathi ngeke kuyobonakala lokho efile ukuthi ngibuyiswe kwiregion. Then I decided ukuthi ngihlalele ekhaya ke but ngiqhubeke as a member. Then ngangithi ke ngizoqhubeka ekhaya ngibone nami ngithenga inkomo ngelisa inkomo vela amabhuna ngifundisile ukuthi uzeluswa kanjani inkomo. Ngangithi ngizokwenza lokho. I think kwathi ngoFebruary sengithathe leso sinqumo ukuthi because sinama group ngasho ukuthi no njengamanje angiseyena nobhalo weprovince angiseyona ilungu leParliament but I'm still a member. The member of the EFF. So sengizoyihlalela ekhaya ke. Then kwafika ama comrades, I think lo uqiniso he is the one why lead ama comrades bafika emzini wami babe more than 30. Uma bengena how kwenze njani na, but no we heard that bengibiza ngonobhala, we heard that PS now you are leaving politics, you want to join the business side, so we can't afford ukuthi kwenzeke lokho, so siyakudinga kwipolitiki. Iqale lapho ukusungulwa kweqembu ukuthi kwaba youth yaseMtuba yayi more than 30 yafika nje emzini wami, unkosikazi wayengekho nokubabika ekhaya, ngangihlalele nje phansi kwesihlahla. Bathi cha akusungula iqembu yaxoxwa ke leyo nto loyo. Yes, i-African Economic Freedom ivele lapho ke. So uqiniso labo mtshali bona ama co-founders eEFF AEF. Yes, ibona babe leader ke uyeliqinisa impela way leader leyo march leyo ukuthi kuthiwe angisungula iqembu. And babe divided because abanye bebethi angijoyinele iqembu ngathi I am sick and tired ngawo wonke amaqembu manje, so ngizohamba ngiyovotela iEFF ngibuye ngihlalele la ekhaya. Bathi nje bona cha bathi ke akusungula iqembu ke saxoxa ke ithi ngalelo langa saxoxa cishe usuku lonke sakwazi walanda inyama sadla sayixoxa bathi akusungula iqembu. Into engakaze ngiplan angaze ngiplane ukusungula iqembu ngenxa ukuthi ngase ngiphoxekile kakhulu because ngaphoxa uANC lesikhathi ngisho uANC ngagula inyanga yonke every Friday ngangiya kwadokotela. Unkosikazi I remember ukuthi wafika waguqa ngamadolo wathi baba ngicela ukusho ukuthi awuguli kodwa yamukela ukuthi awuseyena uANC usuyinkatha wamukele lokho uzosinda. Ngasinda ngalelo langa ngaze ngathi awu medical aid ubuyasebenza kumngami ngabe nginikeze yena lelo iklenywa odokotela ngoba uyena owangilapha. So uma ngiya kuEFF ngase ngithi ke sengifike ekugcineni kuEFF then izinto ezenzeka kwaANC esithi corruption kaANC iwest kwaEFF lento ngifike ngayidiscover because ngangunobhala yonke into ngazi ukuthi lento kufanele yenzeke kanje kodwa uthola ukuthi ayisenzeki njengoba wena wazi neconstitution yeEFF akusahambelana. So isunguleke kanjalo ke iAfrican Economic Freedom. Awugulanga sewusuka kaEFF manje? Ayangigulanga ngoba ngase kujwayele ukuhlukumezeka. Hayi no kulungile.
Bese ithi ke le igenge lena encane mangabe izoku-approach ithi yakhela phekwani yini efisa ukuyi-achieve ngokuthi kusungulwe elinye iqembu. Angithi njengoba sengichazileke ukuthi in fact even lapha kwi conference njengoba ngishithi kwaba unfair bakubona ukuthi kube unfair but nami ke into enokukhuluma ngiyithandi that's why nami uVusikhoza lesho asingaye enkantolo ngangivumelana nawo because ukukhuluma angikuthandi that's why ngase ngcono ngihlalele bathi ke umzabalazo kusho ukuthi asika achieve igoal ngoba into efunwa ema political parties ukulekelela abantu in fact eSouth Africa so uma usuthi wena ke Nyambosi uyayeka thina ke siyakholelwa kuwe ukuthi usilide ngcono sisungule iqembu abanye babetha sijoin amanye amaqembu kodwa wathola ukuthi imajority yagcina yathi no ngeke kusisize because ivision esinayo nokubona uNyambose sifisa ukulidwa uNyambose ngoba simbonile elimele iqiniso simbonile esebenzela abantu isunguleke kanjalo ke African Economic Freedom Nyambose mhlambe nje existence kwethu sikhula understand noma sibuka siyazi ukuthi ke kwa create iCope it was through iAnger kaThera kaMnumzana uThera uLekota kwasunguleka iEFF through iAnger kaJulius kusunguleke iMKP nakhona through iAnger of these so called RET forces ebezikhona lapha kwasunguleka oSadesmo through iAnger kaYobani oZibajiyane even kwahlephuhlephuka nje ngenxa yeanger of some people abakwazi ukuthi basuke benama followers bona bangabe ukuthi sebecasukile kuleyo ndawo asuke bekuyona ungangivumela yini mangabe ngithi mhlambe ke neAEF isungulwe ke ngokucasuka kwaleli iqeqebana loqiniso ngoba bebona izinto ingahambanga kahle kuEFF noma kwiconference badinwa basebethi hayi asungule iAEF ezoholwa ubaba uSifisa Umthetho. Yeah, on my case correct kulomlando uveza because ukhuluma ngento engiyaziyo I know wonke lamaqembu la nokuphuma kwawo that's why I'm saying nami I am the one obengikusupport indaba yokusungula kwamaqembu ngokuthi asemaningi kakhulu kodwa uma usuthi uyabuka ekugcineni amaqembu avela ayisungulele nje ayiqalekele and uthinte uSenzo Mchunu I learned something from him I remember ngelinye ilanga ethi asingayibukeli phansi iEFF kodwa nathi asizinuka amakhwapha ukujwayeleka uSenzo Mchunu kusho lokho ukuthi no if kwenzeka something kufanele nathi siyinuka amakhwapha so kule politics ekhona njengamanje in fact uma umuntu eshiya iqembu lakho kufanele uyinuka amakhwapha nawe ukuthi kukhona izinto ongazenzanga kahle but leye engake ngeke ngidispute but mina as uSifisa Umthethwa ngangirelaxile and kumnandi ngingenayo inkinga kodwa uma bethi angiyilide mina ngathi ke ngavuma ngoba ienga ngangenayo angiyena umuntu ojwayele ukuya esontweni kodwa ngeke ngithi abantu abayesontweni mase kushaya isilinganiso ngacisha ngibedlule ngendlela engibuka ngayo izinto kube ngi-act sengathi ngiyabedlula besonto so ingakho ngakubuka ukuthi no labantu baqinisile then saliqala ke iqembu so umuntu olidayo yimina everything is involved mina yimi engisuke ngikhona kuyo yonke into noma sokhona labashayisa khona ngiyakwazi ukubaqondisa into eyenzekileke njengamanje iqembu uma usuthi yabuka lisabelele cishe kuwo wonke ama province so isithi ke manje kulento laba bantu abawu30 to me kusho ukuthi uNkulunkulu wayebathumile ngoba babe semtuba kodwa iqembu njengamanje lisabalele yonke indawo ngizoyigada futhi lento eyishoyo yokuthukuthela because ngiyibonile iCope iqala nje isungulwa yacisha bathola more than 30 wama-seat bamove but okulandelayo iphi namhlanje kanjalo no NFP kanjalo na EFF I think yona vele aqala ngo25 wama-seat eParliament but iyaqhubeka ama mistake ogcina enziwa ngabathize within that party and I think ke angidispute leyo ukuthi mhlambe kwakunokuthukuthela kodwa njoba ngikhona I try by all means ukuthi
izinto asingayenzi ngeinhliziyo kodwa kufanele sicabange sibone ukuthi senza kanjani. That's why i-AEF ngendlela engibona ngayo ngibona ikhula ngoba kuloya 30 wabantu ababeqala ngibona ikhula kakhulu kunalokho. Cha ke sesingena kuyona ke ngqo nama current issues ke manje ngoba the current issues that we are going to discuss azobe sedayisa iqembu la kwi session mhlambe esendlalela abantu ukuthi nemi kanjani ngokwama policies because every issue esizokhuluma ngayo mhlambe kulesi sikhathi esisele abantu bazobe bebuka ukuthi okay this is your position as a political party. Asiqale nje siye kule ama foreigners ni treata kanjani as AEF uma ngithi ama foreigners ngiyafaka in a collective legal na illegal. I think landa bezitha illegal foreigners against as African economic freedom. Sithi abantu ama borders awagadwe kungena abantu ngoba benemvume yokungena. Asisupport ukuthi kube nabantu abangena la ngendlela engekho emthethweni. As African economic freedom sithi ama borders awagadwe kungena abantu abafanele. And two, laba abantu abaqhamuka ngaphandle uma ngabe sebenayo ipermit yokungena la ngokusemthethweni akulandelwe imithetho. I remember ukuthi umthetho la South Africa I think ikhona into ebekiwe ukuthi umuntu ofuna ukuzonza ibusiness eSouth Africa kufanele abe nemali engaka. So sithi akwenzeke ngaleyo ndlela kungenziwa ngendlela engekho emthethweni. Mind you, because ngoba sithi si African economic freedom. So in fact iAfrica yonke thina siyakholela ukuthi kufanele nje ibe necurrency eyodwa. That's why sithi African sithi ayibe necurrency eyodwa ukuze yonke into ihambe ngendlela okuyiyona yona. So simeleneke nalokuthi abantu abangene ngendlela engekho emthethweni kodwa bangene ngendlela esemthethweni. Futhi siyakusho ukuthi imisebenzi akuqalwe phela kubonakala abantu bala ekhaya. Yibona ukufanele banikeze umsebenzi. Ake ngikunike isibonelo. Mina ngisuka eMtubatuba. Uma kuvela imisebenzi eMtubatuba, sithi imisebenzi ayinikezwe eMtubatuba, ayinikezwe abantu baseMtubatuba abaqualifyayo. Then uma kuthola ukuthi akekho umuntu oqualifyayo, then idistrict yonke ke akucheck ukuthi ukhona ku district. Uma bengekho ku district, akubuka iprovince yonke yaKwaZulu Natal. Uma bengekho ke ku province yaKwaZulu Natal, akubukwe ke amanye ama province wonke. Uma bengekho ke eSouth Africa, then asibuke iAfrica yonke. Yilokho esikushoyo ngamanye amazwi sweetie ayizidle ekhaya. It's a very good position to adopt mangabe ukuthi uyibeka kanjalo weNyambosa kodwa ke kwi investors point of view ayibuki kanjalo ngoba uma ngizosuka nje mina ngiyisukile eNigeria ngiyi-oil company mhlambe noma ngiyi-investor ngithi ngifuna ukuyo investor lapha eMtuba fanele ukuthi ngifike bese ngibheka ukuthi umuntu engimbekayo la ne skill set engisibekayo bazo comply to ama policies wami ngoba phela as a foreign investor nami nginokwami engibekile nje ukuthi yile indlela engifuna ukuthi i-company yami isebenze ngayo nanokuthi ile indlela engifuna ukuthi inginikeze mileage ngayo. So mangabe ngizofika ngi-investor bese usuthi wena Nyambosa eMtubatuba cha nangu ngizolinganisa nje nangu uNjabulo uyena oyimanager ngoba naku mhlawumbe useke wa manager lapha eTaxi rank kuba inkinganyana weNyambosa ngoba awusanginikezi mina i-opportunity yokuthi ngi-investe freely usuyangiconfine nge-investment yami. No, kunama key position kwi-business. Kancane ngibuye ngene kulento yama business. So kunama key position ongeke ngempela ucompromise ngawo. So njengoba uchaza nje lo suke efika unabantu usuke nevision uyazazi inkabo kufanele ayibophele. So kuleyo nto ke ngeke ukuthi out of 50 people so usungazufika nabantu aba more than 20 but bakhona abantu abanama skills athile uzokwazi ukuza nabo labo bantu then owazi ukuthi ama key position la azobanjwa ibona. I know ngivumelana nawe kulokho akuyona inkinga. That's why ngithe abantu abaqualifyayo because ukuthi mina ngangaba imanager kwamasipala
akusho ukuthi efemini sengaphinde kume manager because imisebenzi ayifani. Phela nina njengoba ningama politicians nisebenzisa lokho kakhulu. Abantu niyabadeploya nje nithi hayi ngoba nakhe wake walida wake waba induna sezokwazi mhlawumbe ukuyo ninjalo nje kwipolitiki Nyambosa ngeke size sikubalekele lokho. Angithi Nyambosa usengakwazi ukuba ikhansela ngoba wake waba induna. No, ake ngithi ngiyithanda lo ngena kuyona. When you go kwi manifesto yethu, yes, ikubeka caca ukuthi one uma kuqashwa noma ikuphi thina siyo recommend ukuthi umuntu akaqashwe ngoba equalifya, akangaqashwa ngoba ubeseqinjini lethu. So imanifesto yethu ikubeka caca lokho ukuthi because ipoor service esiyibonayo yenziwa yizo lezinto i-cater deployment. So asihambisani ke naleyo sithi asibuke ama skills abantu. So njengoba mina ngiyi-DA nje mangiqualify ukuthi ngiyokusebenzela enkampanini yakhe lapha oLondi mhlambe ngiqualified, awuzongibona nje ukuthi ngiyi-DA. You are not seeing through political lines, you are looking at qualifications. Uma ngabe nje uqualifya sobuka iCV yakho sibone ukuthi ngama skills onawe uzosiza iDA yakho ishiye eminyango. Ngiyabonga Nyambosa. Asibuyeleni lapha ke kancane bese siyaphambili futhi. Kade EFF was calling for open borders throughout of the African continent. When we are calling and they were also calling for a single currency in one form. But when manje we AEF uyayifuna the single currency, but with some borders still awabe nama limitations through excess. Ngoba phela EFF bese nje ayivula imncele obhuti bethu nosisi bethu lapha zidume. No, ukuthi mhlambe uma uyithola nje mhlambe noma eralini ibihluphe lento uma uyithola nje mhlambe eralini ngoba kunalezi zinto zama political statement. I-understanding yami ithi EFF akuvulwa amabhoda, uhulumeni akashaya umthetho avulwe amabhoda kwenziwe icurrency eyodwa. Leyo nto ke ngeke yenzeke overnight. Ngamanye amazwi ithi akuhlale iGNU yakhe lento ixoxisane na wonke lamazwe, icurrency ibe yodwa asuswe lamabhoda kusenza icurrency eyodwa kusho EFF wena utheni ngapha yilokho ekushoyo. But for now because sihlushwa abantu abangenela ngokungekho emthethweni, so labo bantu labo sithi thina for now ngoba uhulumeni useyilento eyiyona akakabe yona efunwa iAfrican Economic Freedom. Nathi sithi uhulumeni akashaye umthetho, icurrency ibe yodwa. Then kuxoxoke manje kuvunyelwana na wonke lamazwe aqedwa amabhoda. Hayi ukuthi sithi akuvulwe nje amabhoda kunje icurrency ingekho yodwa ngoba labo bantu labo basebenzisa izinto zala eSouth Africa, badli tax, bayagula yonke into yala eSouth Africa. Sithi kufanele kushintshe lokho. I think ne-EFF ke ilapho kodwa bese vele ithathwa ngesinxeleke into ngenxa lezinto zokucampaigna nokunyundelana. Nithini ngomhlaba nina ke ni AEF niliphethe kanjani udaba lomhlaba oselwa ba i-national anthem suddenly wonke umuntu sisifuna umhlaba, nina nitsini ngomhlaba? Hayi simile ekuthenini umhlaba ubuyele uze kubanika sibawo. Cha Nyambosa kuyavela ukuthi niyavumelana ne-EFF kule ye single currency open borders ukuthi nje nina nifuna ukuyidelaya mangabe ubeka, kodwa ke asiyela kweyomhlaba niphethe kanjani udaba lomhlaba? Lo udaba lomhlaba sithi umhlaba ubuyele kubanikazi bantu abanikazi bawo umhlaba, kodwa umehluko ula ukuthi abantu abangenxiphezelwa. I-worry yethu yilena ethi kunomuntu oneplaza njengamanje noma kunebhuni elineplaza lokhu lazalelwa la ngisho umkhulu walo waye la. So uma sesivele simphuca lowo muntu sibona sengazi ukuthi akufanele kube kanjalo. One, umhlaba uma sithi salithatha leli plaza alicheckwe uevaluate bese siyabuka ukuthi i-value yalo mhlaba lowo uthini bese siyamnxephezela lowo ukuze ngabe sengathi siyamdestroya naye. So eyethu iview ihluka kancane kwi-EFF siyamsana naye kodwa sehluka la ukuthi abanxephezela abakhokhela, but not ukuthi abakhokhela abanxephezela ngoba akeze ukunquma imali uzo evaluator and kuzofanele ugovernment abuke ukuthi uma evaluate mhlambe sithi akanganikezwa less than 60%. But i-argument iziqalelana nje weNyambosa sesihlephula nje, angithi argument yokuthi kubuyiswe umhlaba
ubuyiswa ngoba vele wawuntshontshiwe. Ukuba wawuthengiwe ngabe ayikho le topic yokuthi umhlaba uyabuyiswa, ngabe kuthiwa hayi indoda ayisebenzi yowuthenga back umhlaba. Kodwa manje i topic begins because umhlaba wawuntshontshiwe. Sincephezelelani ke isela baye beze bethi ungafika untshontshe imoto yami Nyambose bese usuyintshontshile sengiyitholile bese ngithi ngizoyithenga kuwena noma ngizokuncephezela ukuthi untshontshe imoto yami. No, ucorrect kulokho okushoyo. Nami nje mathi untshontshelene yami ngempela angisho, kodwa la kunomehluko because umhlaba wantshontshwa wokhokho babo. Yeah. So now yena ukhule azi ukuthi lo mhlaba okababa wakhe. Amabhunje la khona njengamanje azi ukuthi umhlaba wobaba. So akufaneleke mhlawumbe singathi angathi sisebenzisa unya ngoba lo muntu siyamdestroy. Umothi nje uyawuthatha akahambe uzohambe ngenalutho lo muntu uzophila kanjani? Yilokho mhlawumbe sikusho. Bahamba benani okhokho. Baphila kanjani? No, we do understand njoba nami ngiyivictim njoba ngisho nje ukuthi eFriday sibuyisele ngoba umhlaba osukleniwe then sine trust njengamanje, but we do understand. Nyambose kule ya camera yakho awutshela abantu bakho Nyambose ukuthi yini esingayibuka esingayithola kunina eziqembu le AEF going ahead more especially njoba siya kuma LGEs local government elections. Kodwa before ngikunikeze lelo thuba umbuzo oyi1 nje with a yes or no. Awucabange ukuthi nasheshe nayivula iAEF ingakabi biki MK? No, hayi alikho iphutha lapha. Alibanga biki iphutha. Hayi nokulungile ke Nyambose awugxuma uhlale lapha uyabutshela abantu bakho ukuthi besingalindela ini mhlawumbe nama ama programs nje in 2 minutes bese siyagoqa. No, ngifuna ukubuyela kulombuzo wakho. iAfrican Economic Freedom, yes kuvulwe iMK but asifani neMK and sehlukile nje kunazo zonke lezi. So asizinyezi, asingabazi, we are clean. And ngangangisho kona baba MK bake beza kumina ukuthi bacela ngibajoyine. But la kufuna simele iqiniso la. When uma ubuka lento, uma ubuka before ama election, then uma sekuthiwa la ku MK wonke lamaqembu awaye ku MK. But the question it before that uma sekuthiwa akuhlangana abantu abamnyama, iEFF yayikhona eParliament inama seat awu44. If MK yayi honest, why bengashongo bonke abangene ku EFF wonke lamanye amaqembu wongene ku EFF? Why bese sokuthiwa thina siye ku MK? So I disagree with that one because abantu nje bayifunela into zabo not ngoba besebenzela abantu abamnyama. From now ke as a African Economic Freedom njengamanje kulonyaka besine plenum la besihlezi khona umhla ka1 March sathatha isinqumo 1 ukuthi kulonyaka sakha ama branch iSouth Africa yonke sibhizi sakha ama branch silungiselela ukhetho ngonyaka ozayo. Sizowangenela iSouth Africa yonke yikho iward esizoyishiya eSouth Africa. So imanifesto yethu ayizukushintsha kakhulu for this year. Yayisho even nangonyaka odlule ukuthi one as a African Economic Freedom fanele ahlonishwe amakhosi esikubukayo. Amakhosi awahlonishwe eSouth Africa. Mawuthatha inkosi uthatha imeya, uthola ukuthi unenkosi la kunemeya. Uma kuzimeya emhlanganweni kusuke kuhamba imoto kanje igadiwe. Uma kufika inkosi iphethe isagile iza la. Kwimanifesto sasikufakile ukuthi abatrithwe ngendlela eyodwa because ukhokta. Wehle uye induneni. Sithi induna nazo azitrithwe ngendlela eyodwa njoba kutrithwa amakhansela. Induna ine ward committee okay, ikhansela line ward committee. Induna nalo ine khansela yayo isuke ikhethile. Ama ward committee ane stipend asitholayo. Nomkhandlu wenduna akube nama stipend. 2 umthetho uphinde ushaye ukuthi ke ayivinjwe induna ukuthi ingathi nje ngabona umngani wayo bese imnikita ayiwona suyinduna kule ndawo. Ukhokta sha umthetho ukuthi lezi induna ezikhona ayihlale zikhona zingalokhu inwetshwa ngoba ufuna nje ukunikeza umuntu othile. And siyayisho futhi kwimanifesto yethu ukuthi abantu eSouth Africa abatrithwe ngendlela efanayo, omnyama, omhlophe, owesifazane. Sithi ke nokuqasha akubhekelelwe ungaqashwa ngenxa yobuqembu. That's why sigqugquzela kuthina ukuthi abantu abahambe bayofunda ngoba ngeke ukuthi ngoba uma sesiphethe sesihulumeni I think 2029 ngoba ngizobe ngumengameli. So sithi abantu abafunde akukathi ngoba useqembini likaSifiso ngoba ushaya kakhulu itoyitoyi kusho ukuthi sokudeploy. Never, because umsebenzi awenze komasipala nje yingenxa ukuthi abantu baya deploy abaqashwa ngokwama qualifications abo.
And nalento ka local government, because there's a lot of corruption eyenzeka ku government. Thina as a African economic freedom, one komasipala sothi abantu abaqashwe ngoba bekudeserve. Two, nalento yamathenda. Because lento yamathenda uma usubuka ine corruption phakathi. Ake ngikubuze nje umbuzo owodwa ukuthi la eKing Edward Sibhedlela, why ama security kube nethenda yama security? Ngoba umsebenzi ongapheli lo. Kuyoze kubuye uJesu isibhedlela sikhona. Abaqashwe laba abantu permanently basebenze. Umsebenzi wamathenda yile misebenzi eqhamuka for isikhathi mhlawumbe ngathi womgwaqo ozokwakha umgwaqo uye lapha akube ithenda ke leyo ke. But zonke lezi zinto ke kuningi ukubuka even kwayena uhulumeni njengamanje nje ukhuphulile le mali yeVAT. But I question it, why I cabinet ibe nkulu kangaka? Kube khona o minister nama deputy baze ba-edwa manje kukhona o deputy minister abawu2. Noma uzwe seyibuka zonke lezi zinto asekho isidingo sazo. Uma economy minister oyedwa is fine ozosebenza kulo mnyango. Uma egula akuthatha ilunga leParliament ke le-act. Ngoba usuke khona uchairperson waleyo portfolio akukho simanga. Lento yokuthi kube no minister ama deputy inqwabo yingoba abantu bafuna nje ukunika imali. Nyambose sesiqedile. Ngoyeso no umbuzo engizoyibuza ewu2. Udinga omunye nje single line answer, omunye uzodinga igama lomuntu. Asiqale kulona ozodinga ianswer uline nje oyi1. Iqembu lakho lifaile kanjani ukuparticipate kuma national general elections in 2024? Okay, into eyenzeka ke lapha yana I think I closing date ayimhla ka8 March. Then sakhokha angithi wangakwazi even nokufaka ilist eParliament mawungakhokhile. Sakhokha kwaku9 ekseni. Kwathi ngo10 uadministrator wethu wasishekela wafaka ilist. Kwathi ngo7:30 ebusuku ngathola iemail iqhamuka ebank ukuthi imali bayihlehlisile. Ngavuka ekseni ngaye ebank. Mangifika ebank bathi abangitholanga to confirm ukuthi le mali engaka from AEF iya kwa IEC abangitholanga uyiconfirm by reverse. Then mase ngiya kwa IEC bathi no imali reversiwe so sokuvaliwe. Kwaba yilokho ngaze ngathatha umail ensaye enkantolo sehluleka kwenzeka kanjalo. Okugcina ke ubani ofanda iAEF igama ke lo mbuzo udinga igama. Okay. iAEF njengamanje ifundwa ama members ayo. Uqedile ke weNyambose kule camera leya. Ngicela ungitshelele abalandeli bakho bonke ukuthi la ubuhleli nami ku Politics Plus with Nkosi Zulu. Basilandele, besubscribe, befollowishe, bephinde beyisharishe ukuze le nkulumo izofika kuwonke umuntu kule camera nje. Angisho lokhu ukuthi la ngihlezi noNkosi Zulu okuyena osividorazayo la. Ngicela ke nonke malungu eAfrican Economic Freedom njoba nazi vele ukuthi ngila namhlanje nikwazi ukuyilandela ke ni like ni followishe njoba nihlale nenza lokho siyokuthokozela kakhulu. Thank you. Ake Nyambose siyabonga sesifike egcineni kohlelo. Siyabonga ukuthi uzivakashele la ku Politics Plus with Nkosi Zulu. Sethemba uzophinda futhi ubuye. Hayi ngizobuya kumnandi la ekhaya. Siyabonga kakhulu.